Yabona-ke manje. Yabona zophishisa umuzi wami wena la. Hlala phansi. Hayi bo bhuti Wena ayenziwa lento umulela kanjani umfazi womuntu wakhe? Ukwakhe ngidlala naye. ulando ba. No. Usukuphika nawe. Thotofe indoda. Awuzwa. Hayi-ke. Hayi. Ngiyambingelela babukeli. Igama nguThulani wakwaGumede. Ngibhalela bakwaNyoni TV ukuthi bangisize ngobhuti wami. Ubhuti wami unenkinga ke yankosikazi amhlukumezayo lapha emzini wakhe. Manje ngeke ngathi angibhalele ngala kwabaNyoni ukuthi bakwazi ukusisiza basicazululele lenkinga emayelana nobhuti wami ngoba ngiyabona ukuthi lenkinga lena iya ngokuba inde. Ngathi sathi masixoxa ke nobhuti wami ngathola ukuthi iyona ndlela engakwazi ukuthi sisize le abakwaNyoni TV. Sisacela ukuthi siba sesiqalile sizobe sesiyahamba ke siye kuyena ubhuti wami lapho ehlala khona. Siyobona ke silungise naso isimo lesi sasekhaya esenzekile. Ngoba akafushane nje ngizochaza kunendoda eseyilala lapha kaMfowethu. Uthi umkamfowethu mengabe echaza uthi basebenza nayo le ndoda basuke benza umsebenzi wesikole until kuze kuhlwe. Ubhuti usenakho nje ukuthi ilale lapha kwakhe naye agcine esewumuntu oselala yedwa ngoba labantu bawothisha sebenokuchitha nje isikhathi eside ndawonye. Futhi besichithela nje emzini wamfowethu. Engeke ngiyibuza ukuthi kungani bengasichitheli esikoleni bewenzele esikoleni lo msebenzi wabo. Ngoba kuse nje nangelinye ilanga kucaca ukuthi kuyasa kuphela amasonto lo mfana lendoda le ilala lapha kaMfowethu uthi wakwenza umsebenzi wesikole. Bese ngicelile ukuthi ke abakwaNyoni bangisize ukuthi sizokwazi ukucazulula lolu daba lolu laMfowethu ukuthi naye akwazi ukuthi lento eyenzakalayo phakathi komuzi wakhe akwazi naye ukuthola iclosure kuyona, athole isolution kuyona ngoba lento ayiqali ukwenzeka sekuyinto nje seyijwayelekile ukuthi yenzeke. Manje nami bengithi nje ngicela ukuthi sikwazi ukuthi lento le ilungiseke nomuzi wamfowethu ulungiseke ngoba ngisho kwayena umfowethu even nasesimweni manje sempilo asisekho sihle manje isimo samfowethu sempilo. Even noma sekuthiwa uyazama ukwenza izinto kodwa manje akusenzeki njengasekuqaleni. Ngisho nakhona uyabona ukuthi nje usewumuntu ogulayo. Ngisho emzimbeni usehlikile manje. Ngisho izinto ebesijwayele ukuzenza asisakwazi ukuzenza ngoba besijwayele ukuthi ngama weekend siye sizihlalele sihlangane sidle inyama. Kodwa manje isikhathi esiningi usehlezi espenda esekhaya. Ngothi wafika futhi nakhona lapha emzini wakhe akekho unkosikazi uhleli yedwa. Ubhizi namabhodwe. Uyapheka manje umfowethu uyena oclinic ke manje uyena wenza yonke into manje. Ifika ke nalendoda le ehlezi izofika ke izohlala izomaka ke nayo manje. Awu manje lento leseyize yaphuma nasemgqini manje nami sengithanga ngisukumele phezulu manje lento ngimncane impela. Kodwa ngithe nami angeke ngisukumele phezulu lento ukuze kuzokwazi ukuthi umuzwa koqwabe ulunge ukwazi ukuthi uqonde. Udaba la namhlanje lunzima kakhulu. Awubuke ngoba umndeni wakwaGumede okubhuti omncane wakhona ukhalile noma ube nezikhalazo ngomakoti wamfabo omdala. Okusho ukuthi ke ubhuti omncane usolele umakoti ukuthi ngathi umakoti useyafeba. Izizulu leso ngizolibeka leli gama. Ukhala ngalokho ubhuti omncane wayesethi no Nyoni TV kunento eyenzeka emzini kaMfowethu kanjani umakoti wakhona okuthiwa uMangcobo no colleagues wakhe bawothisha no colleagues wakhe ngazo ukuthi babuye bemake kuze kusekuseni. Ucolleagues uhlala noma usuka la iqashe khona eze kwaGumede nendoda shuthi kufike kube umakoti kube indoda eshadile uGumede bese kuba yilothisha. Kodwa lothisha ukhalaza ngokuthi inkinga yakhe ukemake nomakoti kuze kusekuseni. Lolu daba lubonwa abafowabo abancane engazokuthi ke ipeli lathisha limaka yonke indawo selimaka umsebenzi wesikole liphinde limake
kumakoti anginaso isiqiniseko salokho udaba oluphelele sizothola sesifike khona ake ngithi-ke yimi uwe idatha lakho la ngisuke ngisho khona ngithi-ke amala dala dela nela nino ake ngithi nje danko sebenomuzi ongaka la bantu bakhile Coco. Sawa sana. Yes, sir. Justice. Yeah, yeah. Siyaphilika mala ngomalandela sisuka kwiNyoni TV. Hayi nokuthi ngiyacela phela ukuthi kwenzekalani. Oh okay, angithi ubhuti yamazi lo. Thulani. Thulani. Angithi kwaGumede la ekhaya. So ngawuthi kunodaba afisa ukukhuluma nomfowabo njengoba Awuze ngibaba zilimi. Angicabanga mhlawumbe kodwa nawe uyakudinga phela ngoba nje banishadile phela yabo ayikho into esokuyimfihla ngazi Thulani. Ya sibona. Ngizele ngekamera. Awudaba nje ngisafuna ukuthi simlungise nobafo. Ngikhohle ukuthi ngithe ngibheke Thulani bekhona last week. Ukuthi yindaba lokudaba sezweni ngakamera namhlanje. Angithi vele sisayikho into efihliwe mhlawumbe nento ekuthiwani nani nani. Ngicabanga nje ukuthi usho nawe uthi ubekhona last week. Makhelwane ngene. Nayi-ke lento engikhuluma ngayo. Okay. Yabona-ke lento engikhuluma ngayo. Yiphi Ake siqale silinde. Ngizokubingelela. Hayi, Wazima-ke manje. Yona lento Senamakamera manje. Yona lento Yebo sanibona. Yabona-ke. Yebo sikhona baba. Imali makuthulani bethu. Wasiza baba. Cha babukumede mina ngiyazi mhlawumbe umuntu engingamazi la nobuso obusha emini. So igama lami mina nguMalandela. Ngisuka kwiNyoni TV nje kwakunabafethu abashuthayo sibona ushuthwa nguMalandela igama lami babukumede ngihamba ke nomfowethu thina uhlelo lethu liyabhalelwa umuntu uma esuke kunodaba nje afisa ukuthi alicazulule ya iNyoni TV akayiqali ukufika la ekhaya ayigcini futhi la ekhaya ngisho ngayilandela ku YouTube ikhona nje umsebenzi okhona sidila ngeyinkinga ezahlukene mhlawumbe babukumede umngenelela nje angazi babugumede ukuthi ngizwe. azikho inkinga eyikhona ngaphela umfowabo asibikele kona uThulani angazi noma mhlawumbe babugumede njengobhuti wakho omdala ikhona nenkinga anayo phakathi kwekhaya noma emindenini nje Hayi ikhona. ikhona Ayona ikhona. okay Unensizwa la isebenza nomngane. Lensizwa ihlala ifika la ekhaya ihlala isizomaka. Kodwa ekseni izilale la ekhaya izihambe ekseni. Ngixake ukuthi ungimaka kuphi lokho ukuthi umama kuze kusi. okay mhlawumbe iphinto zosikhuluma ngawo Nayi. Awubafo. Ofika ngithusa wena. Ngandle ufika njalo. Naku ungaba akafika la. Kade ngayisho. Cha la ekhaya akafika. Kodwa kusho lokho phela akuyangithusa le. okay njengoba uMalandela Ngithusa yangithusa le nto le. osibezeni Yema. na umuntu osibizileke Cha ubone ubona Yena babizile abantu. lalela bavele yabona bengibuza ngamabomu ubabugumede njengoba sifika la ubabugumede yazi bazi ukuthi siyeza ngoba into abayikhulumile so ke Thulani uphelile yena. iyona into ayihlelile Mina ongazi. wena ungazi nomfowethu no Bengibabizele kona lokho. yeah Mina ngifuna abazolungisa lesimo sala ekhaya. Cha, wena ihlale ngitshela ngayo. uyazi ukuthi umsebenzi usebenza Cha, lesehlale ngitshela yona. ihamba kanje. Abona Ithechini uyazi ukuthi abona umfowethu makabantu. ayikho into ebengayenza. Anazi ingane zakhe mhlawumbe efunda esikoleni. Ama-report ayadinga ngithi. yebo ayadinga Funa njengoba kuvalwe ikole sikhiphe ama-report. yebo So manje mina-ke manje mangifundisa amaklasi awu-4. ehe Naye sifundisa ndawonye. yeah Kumele lo ukuthi makuvalwe ikole
abesephumile nama-reports abazali bafuna ama-reports so ngima-ke nini-ke mina ngiyafundisa yikupho ngisola kona nje Kwenzakala kanjani uthulale la emzini ka? usuke ngaphethe ipelelebofu so ngikusofa ngizumeka kusofa Why ngayenzi le niyenzele esikoleni? Unokhona ukuthi ngapha nelo msebenzi. mina nomenza nje Ngikhathele mina wena manje. Wena ubhizi uwenza indawo ungangixoshi lakini mina indawo ungangixoshi wenza wonke ukhuluma nje uzungibizela abantu indawo ungangixoshi lakini Hayi kufanele vele uhambe vele ngoba manje wena uyinkinga wena le ngaphandle kwepelelebofu elingakazi manje mina kwawena Cha yena la nayo uthatha kancane. njengoba lento yenziwa uthulani ngoba uthulani uyafika la almost every week angithi abona ukuthi ngimphakele adle usanda ukudla uphekwe yimina kodwa nohambe uyokhuluma kupheka kuba hayi wena njengopheka nikupheka ngo-8 kanjini mina kanti lapho indoda la ekhaya Uthe ngobani wona bafo uyayizwa lekhulunywa lo ozengako ngaphela wena uyindoda hayi sangomane ngisho angayizwa ngoba ngabuza angayizwa ngoba ngabuza aninike isikhathi sokukhuluma nekhuluma so ngeke ngithi ilungu masikhuluma so khulume bafo kade nefuna vele lento ukuthi ngikapasi besizobona umkhwela ngujeni le ndaba le okay ke khwela into engicela ukuyibuza njengoba sukufica ulekhani manje njengamanje like manje njengoba sifika sishow nabafethu bonke la njengoba sifika la mfethu yini ekwenza ube la namhlanje ama-reports ayaphuma siswami ngangibuzwe umsebenzi lo wenza njani? okay kumele ngisabuza umsebenzi owenza khwela Awukwazi ngani kwakho? ngihambe naso wenza kube sifundisa ndawoni ngokwenza kwamnandi awubona uzothi izokuphatha Thatha phela ama-reports engane uhambe okwenze simanga ndawoni nje nakwami ufunani la kwami. wena usebenza la usebenza umfazi kabafo wena ayikho lento ukuthi wena usebenza ama-report ey'ngane la ukuthi Usebenza nje ufuna la Iy'fona le ulana kuze use lo msebenzi usofa waba usofa wabo wami wabo wena kwakho unasofa. sakhuma nawo Wakhuluma ukuthini? bakathi ngicela ukubheka ukuthi ungathuki Awungane egaraji. Yini ungalala egaraji? Awunangane egaraji kungenani. khona umphathe garaji Zokubekela isponge. ayiuthi garaji bangazi ngene Uzobulala sofa bami. yabo lento ngifuna mina ilungiseke ubaba Gumede ngifuna inhliziyo yakhe igcuseke ngawe if ukuthi inkulumo ezikhulunyumekayo azilona iqiniso fanele ubaba Gumede lapha into ezokwenza ukuthi lapha ukuthi silalelane mangibuza umbuzo ngiphenduleke khwela nje ukhwela ngithi khwela ngithi ke mina manje akapheli ngisho u20 minutes sifikile la ekhaya kulo 20 minutes esawufikile nje wena wenzani la ekhaya njengamanje umfethu umbonile ngifika la ekhaya bafo akubuzi sihleli uzowenzani la ekhaya ukuthi manje ukuvakasha ngivakashela ukuthi sikwazi ukuxoxa izingane Uvakashele kwa. uvakashela umfazi uvakashele usafana umngane wami fana umngane wami mfethu ngingami nabangani alikho uvakashela kanjani umfazi Uvakashele umfazi wami. emzini wenye indoda uvakashela kanjani umsebenzi mfethu ingane esifisa Mina ngeke ngivakashele umfazi wakho. wona wena ngiyawuthanda umbuzo wakho Ngavakashele mina umfazi wakho. but ayinto engihlanganisa nayo ngizosana nawe Owonihlanganiswa yini wami? umsebenzi la ekhaya Anigcingane emsebenzini. isikhathi asikho esanele khwela Usanele la kwami. ngiyacela nje ngicela nje nawe usemsebenzini
Ngisemsebenzini. Usemsebenzini usebenza nabo ngithi abantu Ngisebenza nabo. masuqedile ukusebenza anihlali inixoxe emva kwalokho ukuthi sisebenze kanjani senzeni ngoba Ngoba seniqedile ukusebenza wesizwe ngicela ungafani izinto engafani. hayi kuyafana Wemfethu. phela ijob Okay. umsebenzi Uyakusola wena. Kakhona nje yona nje lakhuluma ngayo wena angazi ukuthi kulabantu babalayo Hayi wena wena ufuna ungithemba mina ngisakhuluma indaba yakho wena awuthule nawe awazi ukuthi ubekwa yini la emzini awuthule wawuthule phela sebenza ngokomsebenzi wena ukhuluma usebenza kanjani emzini wenye indoda umfazi womuntu awuthile ngafundiswa Phoyina ungathuli ulwisa ngazi nawe kakhulu endine okwenza ukukhulumeka ngako ngoba ukhuluma walwa nje mina ukuthi iyangidina yabo wena mina mangifuna ukubuza uyakhuluma ayikho umbuzo wami ufuna ngubuza uqonda awuhlale phansi yabona nje ufuna ukuze sengiphincekile wepoti ngithi mina njengoba ngikufica la wenzani uthi umngane lexoxa ngengane kodwa mina namhlanje ukade wabona into yenzayo uthi lixoxa ngengane Mina kumade kanani apha amaphepha asesikoleni wenzani phona Besambisa ama-report apha amaphepha apha amaphepha asesikoleni wenzani phona ebusuku samthatha ufunani phela kubuza ukuthi wenzani la mfethu mfethu lento nje ngithanda ukukhuluma kakhulu idinga ngoba ukukhuluma manje ngizobe ngwethi ukudoda bakho lalela ngwethi ukudoda bakho manje lalela mina lo muzi angiwakhelanga wena uthi uzomakela la ekhaya ngisebenze uzodla umfazi wababa Ngisebenze- bamthi wendlu yakhe khona kahle kahle la okay yabo wena la ekhaya uhlonipho imathulani yazi into enule ezoqeda lento mangizoba ngithi yabotha umkhwenyana wakhe wena ifoni okay angithi wena yabona ngisukele wena xosha lo muntu ukuthi sikhulele nawe khona ngami akahambe lo muntu sikhulele nawe ngiyakuhlonipha ngithenga umalandela abahambe naye okay angithi uyasho uma ngumsebenzi sazohlangana nasemsebenzini bahambe uyasho nje ukuthi uyasho nje mangizokuthi akathanda makelela ngoba uze futhi lo kuthiwa wena okay ngizobuya ngo-7 ke esikoleni sihlale esikoleni ke simake uzoshaya u-7 ebusuku izokuphatha kahle leyo Uzoba right la yazini ngane yaphi eqhabane sakho lo mfazi lo okay kwanini makele la ekhaya makengani kwakho umsebenzi wethu awukodwa okay kwena umsebenzi wakho uyakuphoqa ukuthi uzomakela la ekhaya awuthanda nawo lo msebenzi ngihlonipha ukuthi ngeke ngiye endlini indoda isuke ngizomakela la usangibone naye ukuthi nakho ngiyaqhubeka ukhona ubhoti lo yathi usifisa wena sisawazi umkhizi lo esifike naye emini manje ifune ayifani esimaka ifune usho kusona so usebenza overtime manje kubalulekile uyenzela la kwami Thulani kumele kodwa ngacela lo overtime uyenzela la kodwa kwami ngacela wena wacela kumina okay ukuhamba manje lo mshana wakho nosekhohla manje umuzi ukuhamba manje kwab khona into engiyitholayo kwab ngithulaneni uthi ubani uthisha lo nokumangala usuke uyafika la emini uyafika azomaka so mama okay bese enze njani mase qedile bese yahamba wena bese mina okay nangihambe kodwa bese ngiyabuya ntamba ngoba kuyasha umsebenzi wena uzofushaya umzini abantu awuhambi ngani
Akhona esikoleni la. Umsebenzi muphi? Kodwa sengithanda ukufunda-ke manje ubafu ngiyambona ngathi lento yamdina. Akhona esikoleni. Ushane indlela ekhuluma ngayo useyibonisa. Akhona esikoleni. Awumake ngani kwakho? Awuhambi ngani? Awumake ngani kwakho? Okay, manga ngizomaka ngizojabula wena ngiyomaka kwakhe. Ngenza ngikuthanda. Waqashwa naye. Wathi uzosebenza namhla Sebenza ndawonye. wathi esikoleni akupheli Yabona bazophuma ama-report manje izinto suke yiphuthuma ngicela usizo. nakho njani Ayikho yona. Ababona lesikhuluma la. akho amaripoti basalelani mehamba Wasale la. Ingane niko baba Hayi ngikho. futhi drinki. Nayi ngiyabona nje. Ama-report ami. Hayi kubuye esikodla phela. Yabona lokulimaza ushukela. Ngoba nenduku ayisavuki. Usiyangithina-ke mani. Angiyeke lento engayishoyo. Usiyalimala hayi sekuthula. Azozwa baba. Unovalo. Oh, ingakho uzenzela kumkami. Ubani ukuthula? Ingakho uzenzela kumkami. Uyabona le ndoda, uyabona le ndoda. Uthini-ke manje wena? Yini wekhuluma? Uthini ngoba phuma? Uthini ngoba? Uthini ngoba? Cha, yini wekhulumayo wena? usalala naye Ulala naye. okay watch uthathe futhi induku yakho yakho ayivuka Angimazi usasapha. ulala noba Naye. awuphumla No, ngoba yikho lento ayishoyo. akekho umuntu ophuma akekho umuntu ophuma namhlanje ufuna ukwazi ukudlala naye. Ulando ba? No. Usukuphika nawe. Totove indoda yakho. yabona-ke manje Yabona zophishisa umuzi wami wena la. Hlala phansi. Hayi bo phela ngizokhaya. Wena ayenziwa lento umulela kanjani umfazi womuntu wakhe emzini wakhe? Ejwayele. Becela ukuxolisa ke. Ungahlathi uze kwakho. Uqolisa ini? Ephuzwini. kumeda ngithi ngibize thina anikwazi ukulwa Xolisa. anikwazi ukulwa nibize Intiyata lapha sakudlala. awuyindaba Saqhube. Yaqala sakudlala. Cha, usaqhube. okay ya my Ukwazi uphrizilana wena. Cha, usaqhube. ya Wasekwenzeka mfethu. so shuthi lento ukuthi uyamaka wena indlela yokungena la Ngiyamanga usimanga yena. Ngiyakuvuma lo. Angithi ayibona-ke, Yabona amasimba okhulumayo. Yabona amasimba okhulumayo. Phuma la kwami. Ngiyaxolisa baba. Ngizokhana. Phuma la kwami. Bafu ngiyaxolisa. Cha, uphume nje la kwami. hamba ke mfethu
phuma nje namasimo Fika nawe. Ngombono umshaya ngale libhodlela ahambe. Abona nje wabona lofana lo. Abona kade ngayishinda yakho lo mfazi. Ngathi lo mfazi wakena umfazi lo. Sis, Ade ngakutshela bafo. Ngathi umfazi lo. sis. Yabona umonakalo wenzayo. Mhlawumbe sesinezinto azofuna ukuyikhuluma. Okay, awubaza kanjani yena? Okay, Ma, xokubuza ma ngani. Uyayivuma into ayishoyo? Lo mfana. Ngisinami ngicela ukuthi nami ngibe nama questions. Ayisiyabuza. Cha, ngicela uphendule mina kuqala. Okay, asenze kanje. Thulani. Ngoba lento ngathi isifuna ukuya kwingqithi ukuthondaba. Sabela awuphume nayo umgadi bengane. Qala umcheckele ukuthi uphumile kulesango bese ugada le ndoda enyama. Thulani awuphume naye, phuma naye. Okay. Ngoba mhlawumbe kunezinto ezidinga ukuthi labantu bazikhuluma. Engafanele nawe njengomuntu angihlalele. Ucela nontsina. Yinhle lento Wacela yenzayo. ukungithinta. Uphendulo wami. Ubuza ukuthi wacela ukungithinta wena. Njokubuya la ula. Mangibuya esikoleni ulele. Wacela ukungithinta. Angithi usuku unale ndoda. Ngizophendula yonke imibuzo. Angithi usuku unalothisha. Awukwazi ukuthi yabo ukuthintwa kubalekile uma umuntu wesifazane ushadile. Angithi usuku unalothisha. Indaba ungaphendula wami umbuzo. Ngagcina nini? Yebo, ungithinta nje. Ngigcine ethanga. Ungithinta nini? Ngigcina ebhedeni. Ngilele. Yebo. Okay, siswami la wena kuthiwa wena ubukumake kuze kusekuseni ubhuti ugumede akulinde kuze kuseqhi ungene ngoba usushintshe ekamereni usuhambe emsebenzini niliftane nalo bhuti lokhwela ndini lo niliftane naye senemsebenzini ubese usithatha phi isikhathi ukuthi akuthinta usebenza wena ufika ngomsebenzi. No, because kwaloko kuqale phelile mina 6 months engaza ngithinta. Ungiqabula isho la ihlathina ngaza ngiqabule 6 months. Awu, usithathe. Nginamangani? Uqinile. Nawo amakamera ayitobizwe nini? Ngiyabosho manje wangiqabula nini la ihlathini wena? Angisasho ke nakwenye indawo. Ngizoqabula nini ukukathulo ukhwela? Uthi mina ngiqashile khwela nini? Yebo, ngalesikhathi utheni ngayo isuka. Yazini. Utheni Hayi, akithi uthe waqala sakudlala kuwena. Ngoba ngilongi. Uyalona. Yes. Ngabe Ngiyela uthe- ngibethe kodwa ungithinta. Nganguthisekelani lo Musa? Thengela mina nengane. Manje Ukuthi ngingathintwa. ngilala nobaba mina. Okay, wesisi Okay. wena ukushilo yini kuyena lokho ukuthi awumthinti uke No, why kumele ngize ngisho? angithi nishadile umkhwenya wakho makhona unganelisekile khona akusho yini ukuthi khuluma nhla phansi nikhuluma Awushise ngangijwayelanga. futhi ke enye into sesingimncane phela kodwa ekamereni nje uyini wena uzulinde yena ukuthi Ngoba siqala mina before sishade benza into every day. So ngiyabona mhlawumbe yena angisamchazi. Go every day. Yabo mangithi every day. But manje usengishintshe. yini phona umshawode umkhulume kubantu ukuthi induku yakhe ayivuki nani. Ngikaze ngishawuthi. Nangu ubhuti kade eshethi wena wathi Hayi, induku yakhe ayivuki. ngizophuza wena. Kulo 6 months Cha, nangu nje wawuphuza iwayini wena mawuphuza iwayini lithi phuza Ngoba ngiyaxoxela umnganami so ngaxoxa. Kangaxoxi kabi. umngani wakho noma umuntu utheni ngathi. Okay, Kade sho manje. wemangcobo uyakwazi ukukhuluma izinto zasekamereni kumngani wakho kodwa awukwazi ukuzikhuluma kumkhwena wakho. Ubani umuntu obalekile la umkhwena wakho lo mngani. Ungeke ubaba ngenzani? Manje ke yini ke ukwazi ukukhuluma imfihlo zasekamereni kumngani kodwa uyiye Ngiyasho ngaphuza iwayini. phuza iwayini phela umthinte na ugumede awumthinti ngani wena. Akasangibona ngendlela engibuka ngayo. Ingoba yilokhwela wakho. Phela umuntu osixabanisayo mina nawe yilokhwela wakho. Ayikade esho manje. Ungakazi ukhulume lethi usungifike nami ekamera. Kade esho manje. Awuyindaba ungakazi ukhulume nami usungifike nami. Ayikhuluma ngogumede ikhuluma Ayikhuluma uthulana. Yile Awuyiboni nto inkinga yenzayo. phakathi. Cha, yile nto yenzayo. Imali uzi wena uyibona inkinga. Yile nto yenzayo engangiphathi kahle. Ngize ngiya lapho Wena yinhle lento yenzayo ngiyaxolisa. ushayane nokhwela. Ngiyaxolisa. Ushayane ngathi ngizomaka kanti ngizothinta Kodwa ithanga. ngabe ngithola uluyikhwa. kwakho Kwami. La kwami uzofika noma ushayane ngathi niyamaka kanti ngizokwenza i-department.
ngeke nawe yini le ngeke uyikhwapha nawe ngoba nawe uyicheck ukuthi yini Wesisi, uyazi ukuthi umshado wakho lo. and sinengane Manje nithini lento eyenzekayo, especially wena. mina ngithi ngicela uxolisa Hayi ngixolisa kumina phela. hayi ngiyaxolela sithando sami namanga ulindisa bahambe hayi ngixolela sithando sami mina futhi angigodli into ebhedayo embi kodwa lokhu ngoba sengitshelile babona nabafowethu ngiyabonga ngiyaxolela noma wayekhalisa kodwa khali ngiyacabanga ukuthi uzokwenzeka masemehambile hayi ngixolela Kuzokwenzekani? ngiyashaya And lalela, ngiyangikushaya ngeke ngwenze lutho ngiyaxolela kodwa ukusalayo igama lami lokugcina lelo ngiyaxolela finish case closed nothing more nothing less ukhwela le ndoda ayisadingi. hayi ngiyacela-ke lokhwela wakho ungaphinde umbone la ngathi wami ngiyacela ngathi wami usuke zekuba so ayithi ushilo wathi usuke zekuwena ezomaka la akumanga kweyikoleni noma kungani kwakhe makwa la ekhaya ngoba isikole lesi nothing more nothing less case closed Nina nothisha niyafundisa. Lento nje obibuko izwe lonke. Ey. Nisiphi ngale kokuthi lento iyabuka isiphi isithombe nje. Manje mephambi kwengane nithini nenithini nizona. Sesiyakhuluma nje lento isidlule. nifundisa Nenithi nje phambi kwengane. nifundisana Angezwe kwaba iphutha. Hayi ke nibe nesibonelo esihle bakwethu. Asikwazi ukuthemba thina asikwazi ukuthemba izingane zethu. Sithemba izingane zethu xolela shilo ukuthi ziyofunda ifundiswe yinina kodwa nina niphinde nenze into enje. phinde nina nenze phambi kwazo mina-ke ngicela ukuthi izinto ezidonsela hayi ngiyaxolela kodwa ngicela phile sikhulume singakhohlisani okay ngiyabonga futhi angixabani nani kuzokube nje ngingafuni ukuthi lento ukuphefumula kwami ukhiphe ngale ndlela kodwa sengizophefumula-ke into engangiphansi kahle sengizoqala ukukhuluma-ke nje ngoba kuze kube njengoba ngikhuluma ngikwazi ukukhuluma into ezingazana Okay. Njengamanje ikhona into safuthi ukuyikhuluma ekuphatha kabi ukugumede. cha nganginayo nje ngiyayidinga ukunaka nje Uyadinga ukunakwa. Gumede. Uthi uyadinga ukunakwa. impela Mangiyile, qinisile mangibhekile, ngibeka ukudla, buka i-TV, ukuthi nje noma ngithenga into entsha, manje nje ogqoka isiketi akasazi akazangincoma ukuthi waziwamuhle namhlanje. Akasangincumi kanendaba ngingashintsha iy'nwele kusasa kangazi. ngoba ngicasulo yilokhwela wakho Yeah, ngathi ahlamba ke ake simuzwe kulelo phuzu layo. Kodwa into abe wrong ngayo ugumede ukuthi angayikhulumi into emphethe kabi. Ngoba phela lo muntu behleze khona la kodwa ngicabanga ukuthi angazi uma kwakhuluma ngayo. Gumede wakwakhuluma ngale ndoda. Ngiyena. ngake ngambuza ngake ngambuza ongitshela njengoba esho ethi umngani wakhe Okay. umngani kodwa nisebenza naye uze ngokuzomanga ngithi ngabo abamakeli ngani ngegarage kumakelwa la edining kwami Uwena uhambe ekamerweni. ngihambe mina ekameleni ngilale ngedwa Like ubumjwayele lo. ngize ngishayele inimpi yami ngoba ngicasulwa yile stress Ish. kwamama ngiyambuza uthini uthi ayisisebenza naye simaka naye njalo nje abangani kwakhe hayi ngixolela futhi xolela sona sami nothing more nothing less Kodwa le ndoda ayisadingeki. le ndoda nje isadingeki la ekhaya Hayi, isicabanga ukuthi kuzwakele. Ukuze mhlawumbe sibothi mina nexolelene. Hayi ngihagane kumele. hayi uba Ngihagane. Suka.
awuzwa hayi-ke hayi siyabonga sicela umsindo ungawuzwa ngizovakasha ngizolungivakashela ekhaya noma kamakhamera noma ngingasawaphele kodwa uma kwenzeka kunento engidlulisala nje ngiyongena ngibingelele ngiphuze amanzi hayi uyithola nejuice ngiphuze amanzi ngizoyithatha nenamba yakho Gumede ngoba sihamba noThulani ufuna umyekise wayini hayi kodwa noma kulungile noma ngangiyeka but manizolishaya ndawonye nayo uyashaya ngithi wayini nishaye ndawonye nayo uzobona lapho kuzoba mnandi ngizocela sengidansa le daningi sekumnandi yabo yini ninobabili hayi ayiphele le hayi siyabonga bafowethu my sister nibambane njalo akushiwo ukuthi Gumede manje nenkinga fanele inkinga niyilungise nabantu bangaphandle umshado wenu egcineni kosuku inini abantu enafunga nathi emhleni nasebeni niyoba ndawonye yabo so ke musani ke ukunenza nithathe indaba zenikise ngaphandle ngoba uma uxoxa umuntu ongaphandle umxoxa ngokumthemba nawe uzoyidlulisa indaba ekugcineni manihamba lemgaqweni senibuka abantu lapho babona behamba kanje fanele inkinga so neso so inkinga zena ziphelela ekhaya la ngaphakathi siyabonga ke niphileke nibe kahle siyabonga nathi hayi le ndoda ke ukhuzane uThulani sihamba naye siyokukhonzela nasekhaya ke hayi okay siyabonga